isipani lesi emsuke emsenza phambi kwamajaji isona nenisenzayo mekunemicimbi endaweni. Hayi cha akwazi ukuthi isipani sasemajajini niphinde futhi nizosinela endaweni. Kuba khona isipani enisinayo ekubizwa ukuthi umawule. Umawule into esinwa endaweni yala emathendeni noma isinwa yonke indawo, ivumeleke yonke indawo zonke izigodi. Umawule ngingasho ukuthi uvumeleke yonke indawo la esigodini sakaMemele. Ngingazi kwamanye amakhosi ukuthi bona eyiphi ingoma abayiculayo. Apha esigodini simathendeni mekusuke kuzoba nomhlonyana. Amapha amahube eniwahubayo. Elokuqala ihube esilihubayo yileli lithi oh sabashiya abakithi. Bese kuthi lesibili yileli lithi oh banendaba.